Ungizwe njengoba maskandi bengekho la le ndoda le njengoba maskandi bengekho la ibaphakamisile maskandi nezwana ibaphakamisile anginendaba ukuthi ubani angisabe imfana mina ngoba bashinga la ko Facebook bashinge ko Facebook njengamanje ukuhlukana kwembono kumele ngabe kubekwe emaceleni kunakwa isimo umndeni wakwangizwe obhekene naso ukuba uMacingwane ubeshonile bebezogijima belapha bonke beyobambula yini kube uMacingwane ubeshonile benzobambula yini lapha nifuna ukubukwa ngoba nakho umuntu engasekho kumele ngabe nifuna ukubukwa uMacingwane eboshiwe ukuba ushonile benzoba ulayini niyothi hawu sesikhala kanye nawe Chunu sikhala kanye nawe nenze ngathi niyamthanda kanti animfuni iqulu lenza ukuthi kodwa lana nikho nalo kodwa la nikho siyabonga kulemfana wasemdletsheni inkosi yamagcoka ugcoka Melisha siyabonga kumbuzeni siyabonga kukwazi insele siyabonga kunjoko siyabonga kunavigator siyabonga kuKing Gugasi siyabonga kulemfana uKing Nuba siyabonga King Zoso ubane engambalanga kube khona kuma artist Helethizwe nalowani lomba Hwanumba Helethizwe Hwanumba bizana amaphoyisa konakele ngesibhamu bizana amaphoyisa konakele ngesibhamu kunjalo bafowethu kunjalo ilokho ke ngifuna ukusho ke uma khona umculo kumcikalo into engisho